Hi there, welcome to the Tent News, where the truth comes to light and the stories everyone is talking about are brought straight to you. From shocking confessions and viral social media moments to real life mysteries and trending drama, this is the place where we uncover it all. Now, please watch this video first, and I will be back with the rest of my commentary. ngale zakwethu amazwi osuku lena besilo vuka uthanda izwe lakho, thatha wonke umfutho wakho ufake ekuthandeni izwe lakho, ube nomoya omuhle, wethembeke obala, wethembeke esithe. Uyibona impilo izoba mnandi kanjani? Impilo imnandi kabi uma wena wenkosi, imnandi kabi impilo uma uzophila ubuqotho. Kulula ukuthi uzazi ukuthi ikuphi la kufanele ume khona nala kufanele uqhubeke khona. Mawuyindoda nje uboba nomkhawulo, uzazi ukuthi kumiwaphi uqhutshekwa kuphi. Vuka uthande izwe lakho, vuka ube nomnikelo owenzayo ezweni lakho njalo ngosuku. Ngeke kuyinaki indaba zabantu uma wenza njalo. Nibe nazo neintombi bafowethu, nibe nabo abantu besifazane empilweni yenu ababalulekile abazokukhumbuza ukuthi hayi mina wami soka lami hayi lokho akungangawe, lokho akukufanele, lokho ayakusikho kwakho. Yonke into omthandayo empilweni akodwa Jehova. Hamba phela nkosazana, hamba ntombi, hamba wena wokwethu. Nakho ke Toto Biyani ngane yakwethu, siyabonga. Niya kubalulekile bafowethu ukuthi ube nothando empilweni yakho, kubalulekile ukuthi ube nabantu abakuthandayo, kubalulekile nawe ukuthi nje uyabona turn left to merge onto Ruth First Highway. Kubalulekile kakhulu ngane zakwethu ukuthi ube nothando, uluthole uthando empilweni, ulucinge kubantu abafanele, uluthole kubantu abafanele, ngoba uma ungalutholi uthando uyithola ngempela wenza izinto eziningi ezingawenza umqondo kuwena qobo. Ugcina uqamba amanga uyindoda, uwaqamba waphindelela, ungabi namahloni ukuthi uqamba amanga, uyabanjwa ukuthi uqamba amanga, kodwa ungabi nandaba ngoba vele awuthandi lutho. Manje umuntu ohlukumezekile nje, umuntu okhahlamezekile empilweni yakhe akanandaba nezinto eziningi. Ingakho sometimes uthola abantu bethatha impilo zabo ngoba baswele uthando. Ngiyacela ke mina engakhuliswa ngothando, fundani ukuthanda, thanda intombi, thanda izingane zakho, khuluma ukuphila yonke indawo. Ungabi umuntu nje ongathi ulahlekile, ongazazi ukuthi ukuphi. Yabona ke, so vuka namhlanje uthanda izwe lakho. Insizwa ngicela ibe nomnikelo ewenzayo esizweni, kube khona umnikelo nje owenzayo. Ungabi nandaba ukuthi umnikelo wakho awulingani nowabanye abantu. Yeah, ufane nami nje, uphila impilo yakho, ungayiqhathanisi, ungajiki, ube into eyodwa, uze waziwe. Uyabona nje thina besiphilela ukwethukwa lapha kuthiwa singamaqaba, siyizinto ezingazilutho, sithukwa ngazo zonke inhlamba lezi. Akazi usibone sijika, akwazi usibone sijika sithi hayi ngoba nakho abantu basethuka basibiza ngamaqaba sesizojika. Namhlanje the same ubuqaba kade bebethuka sebefuna bona, namhlanje sebefisa ngathi ngabe babazi kangcono lobo buqaba ibona ababusebenzisayo. Yikho kungafanele ukuthi ujikajike mawuyindoda, ungahlali nje njalo uyaguquguquka wena, bathi khwasha usuyilokhu, bathi khwasha usuyileli qembu, bathi khwasha usujoyina elinye iqembu. Hayi ake niqonde nje ningamadoda, hlale la uhleli khona, into mayingalungi vala umlomo uyithulele phansi, ngoba egcineni kosuku sabatshela abantu, sabaxwayisa abantu uma bengahlehla bemavidweni ethu ango 2023 ango 2021 bazothola ukuthi asibexwayisa abantu ngokuthi abangasithathi kancane, ngoba if you undermine us that will be your own peril, because thina sinikeza isikhathi safunda empilweni, safunda into ebalekile, ubudoda. Azange sifunde zonke lezi zinto ezaziwa ngabantu. No veteza nje nize nifike lapha enithanda khona. Ubudoda kabuthengwa ndawo, ubudoda futhi awuhlehla, ukwazi ukuhlehla uyokuqala phansi. Isingisi ungasifunda manje, usibhede uphinde uhlehle uqala phansi usifunde kabusha, usilungise. Ubudoda akakwenzeki lokho, into okufanele ukhule nayo. Akulula nje ukuthi uvele uvuke ekseni usuyindoda kade sonke lezi khathi uphila ubutabane, uhambe uzenza engathi uqueen la
uQueen Elizabeth umhlati kaNyoko. Akunjalo nje ayisonto inkaba ibambe khona. Vuka ekseni uthanda izwe lakho. Vuka ekseni unaka izinto ezimqoka kuwe. Iba nomoya omuhle, ufuna uthando la kufanele ulithole khona. Ungalifuni yonke indawo ngoba uzogcina uthatha inqumo kunezona ezingafanele nawe. Njengamanje nansi indaba la ikhona. It's about South Africa. Bazohamba weingane zakwethu bazohamba abantu ukufika. Akunandaba ukuthi abantu bangawashintsha bewathina amagiya. Nibabuke nje ngoba sithule singabaphenduli nje sibayeke ngamaboma. Ngithi kade beqale bathi hayi bona ngeke beyingene lento ngoba thina sikhuluma ngopeaceful. Babuya bathi hayi bona bayihlanganisa nalento. Babuya bathi hayi sebeyihlanganisa nalento. Manje ke sebezoyifuna ukuyona ngaphakathi ngoba bebona ukuthi iyaqhubeka. Into enzima enibhekene nayo uphakela umthakathi. Anibhekene namaqembu epolitiki. Into enzima enibhekene nayo nje nina nonke ninezixovi la ko TikTok nakubo. Inkinga yenu enibhekene nayo uphakela umthakathi. Uphakela umthakathi uhlale esobala, uhlale ebonakala. Uma ngempela uyibona ukuthi wena ungaba ngangami. Phumela obala njengophakela umthakathi, wenza okwenziwa uphakela umthakathi bese siyabona ukuthi sizolingana yini. Ningalokhu nicinga izinto nifuna ukusikhatha nabantu besifazane besithanda kangaka nifuna ukusikhatha nithi asisabathandi kwasha kwacima siyabenyanya siyabezonda sibahlole niqambelana manga anisho ngani ukuthi inkinga uphakela umthakathi phela ngiyinkinga impela nami ngiyayibona ukuthi ngiyinkinga ngiyazazi webakwethu ukuthi ngingakanani mina ukuthi ngoba kangiphaphi nami nginazi izinto engingaqinela ngazo abanye abangontanga yethu kodwa ngeke ngikwenze lokho ngoba uNkulunkulu akakupha amandla ukuthi ucindezele abakwenu ayizonda inkabi ayibambe khona sibheke khona njengamanje sibheke khona silungiselela umkhuleko wasentabeni lapho siyocela khona uhambo olusha siyobonga ukuthi uNkulunkulu benathi sonke lesikhathi and then bese sicela uhambo olusha nizobona kuzokwenzeka ayizonda inkabi ayibambe khona. Dankie. Uphakela Mthakathi is sending this message to South African men to say, guys, please remember your women, okay? Remember your wives, any woman that is in your life, which for this one, I feel like maybe it's because most of the people have been calling him out on how he treats women and like so many things has been happening, especially towards women, and also women standing up for themselves to say, no, this man, So now he's just encouraging other men to say, treat well your women, do not leave them behind, and also there is also a video of, the king of AmaZulu, who was unfortunately exposed, obviously swearing at his wife, and people that were saying like he's very abusive and such behavior is not good. The way other people that were saying uPhakela Mthakathi responded to whatever that was happening in the AmaZulu king. So people were calling him out to say, do you think that uPhakela Mthakathi is not doing the very same things that the king is doing to his wife? Obviously, if you go deep and check, you might find out that he's also like that. His behavior towards his wives is also like that, because uPhakela Mthakathi is a typically Zulu man, which these Zulu men believes a woman must be treated anyhow. You understand me? Which, so for people to say that is because of his behavior towards women from the beginning. We have seen him treating women like they're nothing, picking them up, and it's really bad, man. It's really bad. So a man that believes that a woman should sit down, a woman should do this, a woman must not have a pay slip, a woman. Hey, you can't tell me anything about such a man. No, you can't come here and tell me anything. And the way he picked that woman on this other video that trended so much on social media, it says a lot about him. You don't really have to explain yourself. Your behavior, your character will actually explain yourself to us.